Yini? Cabanga nje mfethu. Awugadidwa isimile sami le. Ngadidwa isimile sami. Kodwa okay, fine ngiyakuzwa lokho. But nje awukhumbule sesebhedeni. Sokhuphuka nami. Mfethu. Ufika lapha kwenkomo sohlala solini. Ngiyacela. Ngithe no understand. Yazi noma ejikhonjana lapha. Ngisho ngathi ngentani nobani. Hleze kufika wena cala. Ngisho kumele ngijabule ebhedeni hleze ngicabanga wena. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufe khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi i-Love Back. So-ke njengoba ngivakashela sisi wami, kuyacaca ukuthi ukhona lo person ospecial enhlizweni yakhe asafisa ukuphinde abuyelana naye futhi ngesimanga sokuthi uyamthanda. So-ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Yebo sisi njani? Ngiyaphila, right? Yeah, right. Sharp. Umaba lo hleli naye? Uzuzelwa nyawo. Nyawo. Ubuya kuphi? Ngichamuka eMayville. Angizwa? Ngichamuka eMayville. Uqhamuka eMayville. Chamuka eMayville. Ngicela uzame please. Ngichamuka eMayville. Yes. Ukhulele kuphi? Ngikhulele eSwatini. Oh, okay. All right. Nawe uyatamba. Angitambi kodwa ngiyakhuluma. Khona lento abayenzayo ukuqokomisa inyawo kanje. Mase be angazi noma ugiya noma akhona ukusine but umdanso wabo waseSwatini. Nikubiza ngani lokho ukuqokomisa inyawo? Hayi. Akukhona ukutamba? Hayi angikwati kanjani ngaphandle uma usho ukugitsa ke nje hayi sadikitsela nje kuphela. Oh, okay. So ke ngicela ungichazela ngomuntu wakho ukuthi nihlangane kuphi? Kwakuyinini and nahlangana kanjani? Okay, umuntu wami sahlangana naye eNanda. It was 2019. Siqala wami ukubonana nje sasibonana nje endaweni yasestradini yabo. Okay. Waba kanjalo but eNanda unekhaya? No, ngangihlala emqasheni at that time. Oh, okay. So wawuze ngokumsebenzi? Yeah. Okay. So ke nihlangana nje lo bhuti uyakuchaza uthidi kuwena mezoyibika qala. Hayibo. Maybe ukuthi uyena wayibika kuqala ngesazi phela. Cha, kusami ngifuna ucambe manga wathi chaza washo ukuthi mhlambe ngithanda kangakanani yabo kwaba uthi ke nami ngiyinfombatana ngiyathatheka kanjalo ngamqoma. Okay. Kwase kuhamba isikhathi wamenzani? Ngamqoma. Okay. Like yeah. Okay, nabandawonye kwezothando. Yes. So bekuphethe kanjani ke? Iziphi nje izinto ezinhle ozikhumbulayo esekwenzele zona nawe futhi omenzelile zona kubudlelwane benu? Ngikhulume kakhulu ngalo but la engichaza ngayo wayenothando anenhlonipho angineta sonke isikhathi sami lengisifunayo. Okay, okunye bathi amantombazana athanda ukuthi mhlambe athole into right ma surprise nanani and that time univama wayengenalutho wayetama lapha nalapha. Okay. So nje ngisho ukuthi ikona nje wangathi ayongeza kahle because intombazana ubuya out yabo izinto ekanjalo. Ninamntwana? No. Kodwa beni nazi ingxoxo eziyela ngalapha. Wake wakucela? Ngathini wayetama khona kwaba uthi ke mina bengingekho ready futhi ngaba nomntwana since ngibuthi hayi asengekho right etimalini. Oh, okay. Ileso zathu kuphela sikhe sinqhayi. The time kade ni saqala ubudlelwano benu bowukhona umuntu onaye kwezothando wena? No, wayengekho but ngamthola endleleni ngisavele ngishola naye. Yena kube single kade ezohlangana nawe noma wayebusy? Ngeke ngize ngicambe imanga lapho asikaye sikhulume into kanjalo but akaza ngento elindo lephethayo. Okaze ubambele utho? Angaze ngibambele so behlezi nje right. Oh, okay. Seneminyaka emingaki? Bese nineminyaka emingaki nindawonye? Mhlambe ubungaki from 2019 to 20
23. Yeah. Nasenahlukana Sahlukana. kusukela ngo-2023 anikho ndawonye. Kuyiphi inyanga? Ngo-June. Yeah. So ngaleso sikhathi ubani owala omunye? Sami phutha laba kimi. Oh, okay, wabanjwa. In fact it's not like ukuthi ngabanjwa. Mina ngajawu khati. Ngathola umjita onemali. Alright, athi ngiyabuka yelo. Ngisita ngani umshiya kanjani. Yes. Ish. Wayiphula ke inhliziyo yakhe. Yeah. Manje sikuphi isizathu esibambekayo esenza ukuthi ufise ukuphinde ubuyelane naye? Usenemali yini manje? Like usenemali but uthanda lo mali alikho mnanzi. Okay. Lapha umjita anasikhathi hleze eGrovena abangani bakhe. Umatasa akho nje anasikhathi sami. Nje manje ngiyacanga ngiyakhuluma nje kuthiwa afuwe imali umuntu athambele kanti yena lo wayeneza isikhathi andike besalo yabhutilo yanje lo nemali ayi. Ngiqambe manga akwazi ukwenza lutho ebhedeni. Mina ngasazi nenza kanjani yabo. Kanti ke so awukho right ngalokho. So usunqamela kokuhlala kungenamali. Nokuthi ungaphatha ngendlela kade uphatheke ngayo. Ngeke ngize ngisho ukuthi ngiqamele ngabi nayo imali ngathi ngingabamba board. Oh, okay. Okay. So lo nemali usumshiyile noma ufuna ubuyelana nalo kodwa ukhona nalo omunye nemali. Cha angamshi imali sesikhuluma ngayo. Yabo tokuchubeka nje naye lo angisethe la angisetha khona nalo angisethe la angisetha khona itoba kunje u20 but nje ngiyamkhumbula ngifuna ucamba. Manje mayesefikile ubhuti uzomtshela ukuthi ukhona uthandana naye noma uzomfihlela? Ngitomtshela lonke iqiniso. Oh azikhethele yena. Adikhethele ayi futhi ngeze adikhethele into omncenga ngathi ngiyamdzinga nje sisi. Okay. Kodwa uzomtshela ukuthi ukhona uthandana naye. Yeah ngitomatisi. So indlela aphuka ngayo inhliziyo mawuzama ukubuyisela ingqondo emumva la umshiya khona indlela aphatheka ngayo mawubhekile uzokwazi ukuphinda abuyelana nawe futhi. One thing about abantu besilisa abakhohlwa sidalo noma ungayenzani abasuki lapho. So mawubhekile indlela ahetheka ngayo ngalesi sikhathi kade umshiya usazokwazi ukuthi aphinde ahile aphinde azoba nawe futhi kozothanda ngokuyicabangela nje kwakho. Angeke ngize ngicambe manga ngithi mhlawumbe angayintalo but nje indlela engithanda ngayo mhlawumbe angashesha ukuxola mhlawumbe ngimtshele ngimchazile ukuthi kwakwenzakalani kuzobe kanje mhlawumbe udo understand. Awucabanga ukuthi usenomunye umuntu athandana naye manje? Ayi ngisho ngathiwa ukhona leyo muntu ke kodwa nama ngidate mina into engiyifunayo nje sisi ngifuna nje ukwenza nayo kuyaphansi naye ngoba wow just wow ngifuna ukungasho ngifuna manje yokuthi ne magic la manje ndiqala no Eve. Okay kulungile. So njengoba singezele inamba yakhe sixhumanile naye samthola. So wena ukulungele ukuthi ngimbize ukuze uzokwazi ukukhulumisana naye ubuso nobuso. Yeah ready. Ngimlande. Yeah. Sha. Sosilandela. Siphinde sinamukele babukele lapha emakhaya kuhlelo esiluza ngokuthi iLove Back. So ke ubhuti uvumile ukuthi asijoyine and sinathemba likhulu ukuthi mhlambe kungenzeka siwine mhlambe futhi kungenzeka singawini. Kodwa ke asazi asike sibuke ukuthi ingabe uzosiphathela ini. Sabona kanjani? Ngikhona njani? Ngiyaphila. Ubhuti waba isibongo? Sibongo sami asosipho. Okay. Usisi uyamazi? Yeah ngiyamazi. Uyajabulela umbona futhi? Yeah ngoba umuntu kind of. Kodwa ngathi awukusho. Ukuthi ngicela ukuthi ufunani la. Oh okay. And mina ufunani la. So wagcina nini nje ukukhuluma naye? Hayi sigcine mhlambe ngisibe ku 2023 last year. Oh okay. Early. So njengoba ula ubhalile kwishow ethi Love Back and siyabonga kakhulu ukuthi usihloniphe usijoyine namhlanje kodwa ke kukhona afisa ukuthi akukhulume nawe ekubuka so ngiyacela ukuthi umuphe isikhathi sakho nesineke nje sonke ukuthi umlalele ukuthi kahle kahle kubizeleni la. Hayi asizwe. Ngicela ukukhuluma naye. Sawubona vi. Ave ngiyabingelela sawubona. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyaqolisa sichama sovela la.
Ngiyati ukuthi okay fine. Ngiyati ukuthi isikhathi eside but ngiyacela ukuthi ungangibizi like nje sikhulume kahle njengabantu abadala. Ngiyati ukuthi ngaba neliphutha kakhulu futhi and ngiyadisola ngalo. But ke into ocela ngumyalo omuhle. Ngiyakukhumbula. Yes, ngiyakukhumbula. Hayi. Yona into engibizele yona le. Shuthi kona bafisa ukukusho. Yona into engibizele yona le. Yebo. Ngikholwa le. Awusenacinga ngami manje. Indaba awusenalo suthi wathi awungingizanga uma uzala ubhalela la ungingizile phansi wabhala ZZ abakhombisa ngingizile sithando sami manje manje amali wenze njani baby man asixoxe kahle hayibo okay ngiyacela angisona isithando sakho okay futhi wayile nto uthi ungibizele la uthi angizela kule ndawo le nto ayikwenza umqondo okay ngiyazi awukwazi ukubizela umuntu la umbizele la ubuka umhlaba wonke umbizele la angisathandani mina nawe phela yini lo ngeke ukwazi ukuyikhuluma but singakwazi ukulungisa amaphutha nje iphutha noba cha ngicela ukuhamba no ngiyacela ungayenzi leyo nto ngiyacela sami ngiyacela bese ngiyakukhumbula ngicela ukuhamba ngicela ninginikeze nje ukume ngihambe ayikho lento siyala chavi siyala ngisiyacela bandla umlaleli usasangana namanje wena no ngisangani ngiyakuthanda yes bengeke ngize ngingabo yes ngiyakuthanda lelakhe ithi ngikunikeza nje ithuba ngizokunikeza ithuba lokuqala indlela eqhathini okay wena uyakhumbula mhlazana uhamba nabangani bakho ngisenanda ngaleso sikhathi ngistranded ngingenamsho transport hamba nabangani bakho yes wathi wena kimi aza ngikholwa lento mhlawumbe ngiyaphupha ngincinci mhlawumbe ngiyaphupha wathi wena kimi ngithi ngicela ukuhamba nani nifini ngishiye stop nekhaya noma ningishiye ngasemqashweni wakho ngoba ngangibonisa usafuna ukuhamba nami hamba nabanye abafana khona nje lo bhuti lo engimkhumbula ehamba ngeMercedes esimazi ukuthi unemali ngasekhaya so wakungena emotweni yakhe wangena ngaphambili babe sebengena abanye ngathi mina ngiphamisela izandla wathini wena wathi hayi ngizobe sikulandisa la ngama kwashops ngasizwa intombazane yabasokhela endleleni yangithatha ngemoto yakhe ngibheka ekhaya wena angikucabangi wena khohlwa ayikho into ongangitshela yona wena ayikho into ongangitshela yona wena isilwane mina sintombazane hlezi kuthiwa abantu besifazane siyabahlukumeza abantu besilisa othandweni but wena wangihlukumeza wena angikucabangi wena awusafisa into ezokuhlanganisa naye angisafuni lutho engihlanganisa naye vele anyways I moved on nginomuntu wami ngi-right ngi-right anyways nginomuntu wami ngi-right angidingi lutho engihlanganisa nawe yabo futhi ngisho ukubona ubuso wami ngisathukile namanje nje wena usukwazi ukubhalela Black Life wena ubhalele mina ko Black Life wena awukwazi uthatha ucingo la yabo mhlambe ukwazi ukuthatha ucingo wangifonela bese uyisolve lento mhlambe ngabe sikhuluma umhlaba ungezwe wayengimele mina ngakushela ngeza kumthi ngakushela ngeza kwena ngakushela ngithi namhlanje mase sihlukana sekumele ubuyele nami indaba ngangithatha ucingo umfonela bengisaba usaba bani ngiyazi ukuthi ngiyakona nje awukhulu ukuthi ngivele ngichamuke nje kanjani ngakho ngicela ukuthi Black Life ngisiphi yazini yabona sisi singabafana thina noma singabantu besilisa or singamadoda asivele nathi sichoose if intombazane uyichoosile wayifaka enhlizweni yakho wayivumethe ngenhlizweni expect ukuthi le ntombazane leniphila impilo naye ingenzi noma yini ezokuhlukumeza ngoba nawo yenzi ngangahlukumeza mina cha alright so wazi wena ukuthi umuntu wesilisa uyangena kena uphume at any given time noma inini wena ufuna ukuphuma nje uyaphuma umuntu wesilisa just because umuntu wesifazane wena buka-ke yazini buka I'm sorry ukutshela ukuthi udoma umhlaba wonke uyakubuka njengamanje ubuka ngisho abantu abangafuni ama-ex wakhe ayekhuluma kambi kimi mina ngavuma ukuthandana nawe ngathi ngeke ngize ngikwazi ukulalela omunye umuntu ngawe ngoba ngangithanda wena ukuthi background yakhe thina ngihlangana nalo nto ngifuna wena sangalungisa ngiyacela ngicela ungalingi sangalungisa okay ngiyazi ngakona ngiyacela because ufuna ukukhuluma nami okay angithi ngihlalile lapha because ufuna ukukhuluma nami angithi manje pho ungimisela mina ngikhuluma angithi wazi ukuthi wena just because uyintombazane uzongena uphume in and out uyathanda angithi wenza ukuthandayo kimi mhlawumbe sis ukhohliwe I have a golden part enhlizweni yami mina eyayihleli ilinde wena
wangena wayifila that space wahlala. Ucabanga ukuthi lelo golide manje lipholishe ubani phakathi njengoba waphuma wahamba wena. Ngilindi ubani olipholisha lelo golide. Ngiyacela. Esikhathini esizayo ngifuna ukuthi ukwazi ukucabanga. Umuntu wesilisa uba isilwane because of wena uzozimoshela i-relationship. Ngiyabelieve ukuthi unayo umuntu osangana naye. Lesi sikhathi nje yabo mude kabi unyaka. Lesi sikhathi lesi nje awunayo umuntu wena ubuthana naye. Noma uthana naye kumanje. Ukhona. Manje ufunani pho? Anginetisi. Anginetisi. Ungaboni konke leso sikhathi ukuthi mina ngiyakunelisa. Noma nami mhlambe nami ngishaya into ephansi into efunayo kahle kahle wena ufunani? Ukhumbule isikhathi sesakuzala. Wena Kwakumnandi. Okay fine ngajaya tinvo. Ngenxa ukuthi ngangintiswa abantu ngabona sengathi wena yakuphi lensizwa eyakhahlela lensizwa lehlezi phambi kwakho yayikhahlela ngempela yayibona ukuthi hayi ayiluthi ngavele ikhahlele nje noma kanjani. Ayikhahlele ngoba ayikhahlele nakho nje khona from 2019 wena thandana nawe wena bengingenze lutho ebheke eceleni because ngangazi ukuthi wena umuntu osifazane oright wangijikela wena. Ngiyakukhumbula yodwa. Ukhumbula ba? Yazi ngicela ungenze into eyodwa. Mina nawe sizoyixoxa lento siyigcine la. Mina angisafuni ukuphuma. No, ukwazi ukwenza lokho. Akwazi ngicela ulalele. Lento siyixoxa nawe la. No, ngiyacela ayenze leyo. Yabo nje into eyingozi ozoyenza la izokwenza ukuthi ngiphume ngalomnyango mina. Ile ukuthi ngikhuluma. Buka nje usubuye usunjani. Eqaleni ngangithi ngikhuluma nawe ungilalele. Ungithobele wenze buka nje manje sengithi ngiyakhuluma uyakhuluma. Ukhombisa ukuthi vele awusekho right ubuya nami. Kuningi engakakuboni usozongivulela bona. Usubuya nako usungilimaza uqeda ngami. Who knows? Mhlawumbe le ndoda yakhe ithwele. Sifuna ukuthi uzolanda ispam samamba uthwala ngaso. Ngeke ukubone lokho. Cha, kukhona ngeke ukubone lokho. Ngeke ukubone lokho. Nina mase nibuya nento zeni nibuya nazo senzo destroy. Mhlawumbe nje uyabona nje ngiyamposta umama Facebook ukubona. Ngiyamposta Facebook, ngimposta everywhere. Angasho ngizohlanganisa nomuntu wakho. Ngiyamposta everywhere because ngiyakukhombisa futhi angenzeli wena. Ngiyakukhombisa njengamanje ukuthi ngiye happy. Uyangibona ngana nenze umuntu osifazana. Wena wahluleka wena wangishiya ngaphoqoka ngiqeda kusandana nawe wena. Ngaphoqoka. Inhliziyo yami ibhlungu sokusikhathi ngicamela nenyembezi njalo. Ngithi ngiyadla ngadle ngilomcabana nentombazane engigayazi. Ngahlangana nayo nje. Ngicela silungise ke kodwa ngiyacela. Ngisho ngathi ngeke ngize ngihlonise nomuntu wakho. Ulungisana. Vele awukhumbule nje. Ulungisana. Ukhumbule nje into hayi kanjalo. Ngiya-understand ngakhetha but ngiyakukhumbula. Manje ngikubuza. Yini edala ukuthi ube mina ngempela? Mhlawumbe ngizenza isilimo ngikunikeze ithuba ngeke ngikuzo. Yini le. Enza ukuthi uzobhalele kwakho. Yazi ukuthi inkulu kanjani iTV obhalela kuyona? Ake iTV yokudlala le. Reflect. Inkulu kabi le TV. So wena ukuthi vele uzobhala nje ukhuluma ingane kwami. Awukhulume ngokuzo. Ufunani yini le ekwenza ukuthi uzinaki? Ngikhumbula inhlonipho yakho. Uthando lakho. Isikhathi onginikeza sona. And nje umuntu lenginaye akenze njengawe ngisho empedeni ayenze ngayo kuze ngichame ufuna ukuthi ngize ngicabange nakucala. Wena ukhuluma indaba engaka lalela. Kodwa ngikhuluma iqiniso nje. Lalela. Personal life yami. That's my personal life. Into zami nawe esempedeni, into zami nawe esempedeni ngaleso sikhathi. Njengamanje uthi umuntu wami ngithe sichamisa wena mina. Oyibuka hle wena. Oyibu. Uthi angeke uzumhlanganise nomuntu wakhe? Ngizwe kahle noma nginamanga. Uzothandana naye ekhona naye. Awumind lokho. Mina vele ngaba nephutha. Ufuna ukuthi ngi-understand. But ngifuna umtshengisa ukuthi sengibuyile and ngizomphatha kahle naye lo umuntu wakhe azomphatha kahle ngingisamhlukumeza. Uthi angeke kuhlukanise nophesini wakho. Ucabanga ngalokho. Awukholwa. Yazi ngiqeda amandla leyo nto. Yazi ngiqeda amandla. Asasi. Manje kuchaza ukuthi mawuthi ngeke ungihlukanise nomuntu wami uchaza ukuthi angishithele lo muntu osifazana ongiphethe kahle. Uchaza lapho. Awuzothula phela uzokhuluma wena umbizile la. Okay. Ngicela ukubuza wena akukho nto. Ngiphendule umbuzo engikubuzayo. Wena ngisafuna nje ukuphatha igama lakho ngazi unesibindi sizokubiza ngoviwe.
Angifuni ngeke ngangizwa mina ngiphathe igama lakho manje. Ngilazi kahle nesibongo sakho. Ngaze ngisho ichaza mzo. Ayifuna ngisho ku Facebook ngoba ngikuthanda ngifuna ukuthakazela nje ngikhuluma. Elifetha umthetho. Yima ngilinde. Fanele ubone ukuthi njengoba ngingalibiza igama lakho ngisho ukubiza nangesibongo angikubiza ngaso. Fanele ubone ukuthi indaba yakho ayisekho. Ngikubuza umbuzo wodwa ukuthi lo muntu wesifazane engithandana naye njengamanje uthi angimchithele na mawuthi wena ngeke uzongihlukanisa naye. Amchithele. Ngenzani? Umuntu wakho nami. Interesting. Nami umuntu wakho. Umuntu wami wena. Khohla. Wena ngoba ngiphendule. Ngicela ukunikeza lo mbuzo lo. Uphendule. And uma ungaphenduli manje ungaphindi uphendule. Mhlambe ngakunikeza nje i-chance ngoba ngiyazi ukuthi impendulo uzonginikeza yona. Vele izokwenzeka le tela enhlizweni nami ngicabanga njengamanje ngayo. Ngibuza mina ukuthi lo muntu wesifazane engimthandayo okwazi ukupholisa amanxeba ami wakwazi ukungenza ngaba nje uyabona lezi ngubo engigqokile yabona le shirt engigqokile ngiyazwa lo shirt engigqokile uyobamba apho namhlanje kuthiwa mangase kuthiwa ngiyamnika i-chance angithi kumele ungikhoche ungibambe yabo sijabulisane sidlalisane uyodlalisa kweyiphi indawo imali yentombazane le yezwa imali yentombazane le eyangisula inyembezi manje uzobamba kuphila mangigqokele le shirt noma ngigqoke ngisho ingube lapha edropini angithi wangishiya ngasebenza yakho yangizamile license ngayithole license yabona yona ukuthi nifanele iyenze yini ukuthi ngenze indoda ngizamile license ayithola license ngathola idog ngiyasebenza nge-right but ngizokutshela into eyodwa mina into esizama ukuyenza manje umuze sizama ukwakha yangithi kuthini umuze sizama ukwakha siyasebenzana endlini usengigrosa mina ngakhumuza emva kwalokho kwenzakalani futhi bona ngizotshela istory personal life yami personal life yami kodwa into engifuna ukuthi uyazi wena engifuna ukuthi ungiphendule yona into ukuthi uthi angimchithele na mawungena impendulo lapho then kuphelile mina nawe nami asikwazi ukuxoxa futhi no phone calls no nothing dear no nothing it's over the reason yabo into engithandayo ngawo ngoba uyakwazi ukukhuluma uyakwazi ukutshela indoda ukuthi awusifuni isicelo umuntu ethi awusifuni isicelo ngifone ngilokho ekulandela uthi awusifuni isicelo so namhlanje anginephutha ngiyaxolisa vele ngicela ngixolele ngiyacela ngibuza imibuzo emibili wakho ahlele ukuphendula yabo manje ngidala no ungayendi leyo mfu ngiyacela ngibuza ukuthi yini idatha ubuye kimi yini idatha ubuye kimi angawazi ukuphendula into eqondile ndakubuza futhi uzofuna ngimchithele nalo umuntu okhona awukwazi futhi ukuphendula into eqondile so kushuthi uma ungawazi ukuphendula kushuthi uma ungawazi ukuphendula imibuzo ngibuza ex girlfriend yakho by the God sake no yabo right now wena melalele mina njengamanje melalele mina wena awungikhumbuli ngithi mina ngimelalele mina okay fine asimana vele man melulalele mina manje ngithi mina kuwena njengoba njengoba ungakwazi ukuphendula le mibuzo emibili kusho ukuthi ufailile vele uzofela nasothandweni vele ufeli naseqaleni okay wena ucathi kufaile mina ngoba mina nginganayo imali but kufaile wena because uhlule into esasiqalile sobabili kumele siyiphethe wahluleka wabona wena amabhoda aconsayo wagijimela wona wakhohle ukuthi into ebalekile uthando kunemali because imali iyakwazi ukuthi ibhidlize uthando kodwa uthando liyakwazi ukwakha imali because imqondo emibili ehlangene iyakwazi ukwakha imali because uyakwazi ukukhuluma nomuntu uthi senza lokhu manje senza lokhu sizibhildele imali thina sizakhele ikhaya right wahluleka ngikunika leyo nto le mina yazi ukuthi nganginothando lakho ngakanani ngitshela uyalazi uthando lesenhlizweni yami ngawo namanje singalungisa ngeke lize alisekho laphela sisi awusamdingi inhliziyo yakho yonke eduze kwakho noma ngathiwa noma ngenzekalani so right ngithe angiphendule imibuzo emibili emhlulile lo mbuzo ngithe ngimnikeza wona ngiyazi ngimenzela ufefe nakhona ungasho ukuthi leyo nto mhlawumbe egcina yenzeka ngithi ngicela umnikeze homework yakhe ahambe naye ekhaya afike ecubungule kule nto le ngimbuza yona kodwa nje nginikele at least owodwa leyo ukuthi ngenze njani ngalomuntu ngimchithele na mayike ngibiza impendulo lapho mhlawumbe singazoxoxa kancane so wewe ngifuna ukuthi ngithi umchithele umuntu wakho ngithe ungangibuzi manje ngithe homework buka namanje uyazizwa ukuthi phambana into engiyikhulumayo Shuthi ngakuzulalela awuzwa ngila eduze kwakho angikwati kulenza umbuzo wodwa nje uhlelo ukuphendula into eyodwa engibuzayo impilo yami ngiyiphila nawe yonke yasibona isinto sozonginika sona uma uhlelo ukulalela listening is a skill even good relationship okay ngicela ukubuta mina vele kodwa dokuthola ngelinye ilanga mhlambe uthi uthole songixolela nje esingisho ngathi mhlambe awuyeka nomuntu wakho just ukuthi ngesende involve eyodwa nje lengithi nje ngiyakhumbula ngayo yini oyikhumbulayo wena
Mekhona ismile phakathi hayi. Ziyakhala. Ukhumbula ini? Ngicela umkhumbuze ikhathi zenu ezimnandi. Yini ekhumbulayo? Yashisa ngeke mina. Hayi ngeke. Ukhumbulani? Ngeke ngiphendule lo nto. Ngicela ungabaleki. Ukhumbula ini? Okay. Yini? Cabanga nje mfethu. Awugadidwa ismile sami le. Ngadidwa ismile sami. Kodwa okay, fine ngiyakuzwa lokho. But nje awukhumbule. Sesebhedeni. Sokhuphuka nami. Ufika lapha kwenkomo sohlala esolini. Ngiyacela. Ngithe no understand. Yazi no magic konjani lapha. Ngisho ngathiwa ngentani nobani. Hleze kufika wena cala. Ngisho ngimele ngijabule ebhedeni hleze ngicabanga wena. Ngentali phuthi. Ukushawa umoya ncane ngiyashisa le nto. Ngiyacela. Shisa ngiyabona nje yashisa ngempela. At least ngicela umnikeze ukuthi noma ngabe kuthiwa ukwade kangakanani manje vele ngiyovuma ukuthi ubuyelana manje but at least ngicela umnikeze isikhathi ke at least Noma kuthiwa ngeke ngivuma ukubelana naye manje kusho ukuthi phela At least ngithembise. no ngithi mina uma ngabe kuukuthi awuvumi ukubuyelana naye manje but please cela umnesikhathi sokuthi akunikeze yena isikhathi ucabange. Siyazi ukhona omunye vele uthandana naye and akufanele umhethe ngithi mangase ukuthi kubuye yena umuntu wazonela yena ngokwakhe. Ngiyakunderstand lokho angilwi futhi but ngiyamcelela at least ube nesikhathi sokucabanga ke at least asikuforce asikuphoqi but isicelo Nkosi yami. Yabona nje yabona into engicela yona Awusamthandi? Hayi angisamthandi. Nhlobo ezinhlobo ayikho into enhle oyikhumbulayo encane akwenzela yona engase mhlambe sibuyele kuyona ngemuva engasisize nje ukuthi lo mlilo awu ignite futhi. Sisitena ngathi nawe manje wenze njani manje? Ngicela ungitshela ngiyazi ukuthi ngeke ukuthi ngaba yikho into enhle akwenzela yona. Ngisho noma eyodwa awusayikhumbuli nje. Ayisasho lutho nje enhlizweni yakho. Sonke singabantu sebenza amaphutha. Ayike ingelo sephila la emhlabeni. Sonke sinamaphutha. Nami nginamaphutha ami nawe namaphutha akhe. Nawe nama wakho nje amaphutha. So ngiyakucela at least Nkosi yami ucabanga into eyodwa enhle ke akwenzela yona. Ke sincike kuyona nje. Asisho ukuthi umlahle lo khona manje ungamlahle. And ungamchitheli. Okay shokran sharp but kulokhu ucela ukuthi aphinde athole isikhathi sakho nawe futhi kwezothanda because uyakukhumbula and uyakuthanda. Ukhumbula ukuthi asikuphoqi kodwa isicelo. Hey. Ya phela ngathini mhlawumbe? Yes. Ngathi mhlawumbe ke ya. Okay. Qhubeka. Ukhona vele umuntu. Okay, asincikeni kuzona ke lezi ezinhle. Umuntu akamumbi nje wonke kodwa ke sengisho ukuthi kona lokho hayi. Lento ayicelayo inzima kakhulu. Yabona nje inzima ngiyamsaba lo muntu. No, ngiyaunderstand bese ukwatile. Ngiyaunderstand. And angithuki futhi angigxeki. Angiblame inhlobo. Ngiyaunderstand sonke siyakwata singabantu. But ayikho nje into enhle eyodwa ekhumbulayo. Ongase thiwa ke sincika kuyona ke at least ngelunye usuku uphinde usimuphe isikhathi naye uphinde umthande futhi. Siyazi ukuthi inhliziyo zamadoda zinamakamera amaningi. Ziningi namagumba amaningi othando. Akuyona into entsha le ngisho obaba umkhulu bethu. Babeba namagumba amaningi. Ngicubuzela kangako. Ngiyamcelela Nkosi yami uyasho ukuthi uyakukhumbula. Yabona ya khona kuyazwakala ukuthi ukhona kona. Ya khona engikwaziyo ngaye kuhle kodwa engicabanga ukuthi manje mhlambe sengaba ukuthi mina itrust yami ayiqedile. Angayibuyisa kanjani base ke hayi it's a story for another day. Ngeke ngikwazi ukuphendula lento ngike ngasho ukuthi nginomuntu wami engithandayo. Kwakhona nje lokho engikushoyo phambi kwakhe because le TV ngingitshelile ngathi le TV inkulu le TV. Yes. Black Life TV inkulu kabi so ibuka nje umhlaba wonke. So njengamanje mina ngikuphi njengamanje. Yabo ukuthi wena kahle uzongiqedela ubudlelwane bami nomuntu wami.
Uyabona nje manje hayibo. Ngiyacela bandla ukucabangele phezulu kwalokho. At least ke uma phela ithuba futhi. Sonke siyawenza amaphutha. Yini ongayenza kimi mangathi ubuyelana nami mangathi ngiyavuma. Asingisho ukuthi ngizovuma. Mangathi uyavuma yini ongayenza kimi? Yini le ngenza ukuthi mina ngize ngigcine ngigcine trust yakho again? Mhlawumbe ngikubuze nje njengomuntu since wade ukuthi phutha lengalenda lilodwa. Ngingangitshela amaphutha angifuni amaphutha. Yabo ngine chance eyodwa ngizokuyela. Okay, fine. Into kwenta yonke into bethi nga ngonke just because ngifuna ukuthi ugene trust yonke into eshoyo into ilalela yonke into. Yabo mina khathi ngikushela uyakhumbula ukuthi ungibambela kanjani? Yakhumuna ngikushela ungibambela kanjani? Wafuna ngikutshela ukuthi ngizokwenzelani? Wafuna ngikutshela ukuthi yini mina? Yazi mina ngicabanga thina njengamajita siyilima. Ngicabanga siyilima. Nathi yabo manje bambile. Siyakwazi nathi ukunenza lento enenza kuthina. Ebhlungu lento inenza kuthina bese nishele bese ninenza umsangano wenu. Masubuzo omncane awu shela ke nawe. Awushele ngiso. Awuhluleke ungishela ngaqoma manje khohla umphela. Ukwazi ukuthi ngenza ngitheshela yenza lento engayenza eqaleni. Angithi ngakushela mina ngawini wamkhipha wena. Uyabuya wena futhi akubuyi mina. Shela ke nawe. Mviyo yenza kanjani into yenza? Ngithi shela wahluleka ukushela ngiyake. Ngithe ngiphendule into ezimbili wangaphendula. Ngakunika homework. Nginezwe ufefe ke manje lokugcina ngithi shela awushele ngizwe ukuthi nje if I may ask. Hayi ngicela ungamsizi sister ngoba nje yabo. Angimsizi because ngifuna ukubuza ukuthi mangase kuthe uyashela and khamba kahle uzomnikezela ithuba ukuthi aphinde abuyelana nawe. Yebo okay uyavuma ke ngicela ushele. Hayi. Wena ukhipha ithuba lokushela nje. Ngiyacela ukuhleba bafethu. Wena nje ukhipha ithuba lokushela. So mangase kuthiwa ukushela ngendlela ezohola ngangcono enhlizweni yakho naseyindlebeni zakho nasemqondweni wakho uzokunikeza na elinye ithuba lokuthi aphinde abe nawe kwezothando. Akashela. What if uzoshelela mahala wena uthi cha? Nami ngangazi ukuthi uzongiqoma bese ngishela. Okay, ngicela ushela. Ay. Ngiyacela sithando sami. Akho okay mina ngikhathi ngiza kwena ngizokushela nangabiza yakho uzohlanya kanjani? Okay. Yakho uzohlanya kanjani wena? Ufuna ngikutshela ngitshela kahle ukuthi umuntu ungathanda naye. Okay ngiyakuthanda angeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Ayikho konke kimi. Sengwentile emaphutha ngahamba ngabuka ngabona ukuthi no akufinyelela khona. Impilo yami kuwe. Stick nawe. Ngiyacela. Ngiphele ngithuba. Ukuthi sazane kancane. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe nganzima. Kodwa nje just a second chance. Yazi ngicabanga ukuthi uzongivumela kule nto engizoyikhuluma? Yeah, uzongivumela? Yeah. Ngicabanga ngizokutshela i-answer. Ngicabanga ngikuzwela ukuthi utheni. Ngicabanga. Hawu. Ngicabanga. Uthatha isikhathi esinganani ukucabanga? Ngicabanga nkosazana. Cela ngiyocabanga. Ubuza amagama akho ungayizolahlengile. Angithi uyazi ukuthi noma sekwenzeka into eyenzakalayo kodwa masulele amagama esebuya uyakwazi ukucabanga ngcono ngithi. Angithi uyazi? Yebo. Ngicela ukuthi ngiyocabanga ngicubule. Yabona nje lamagama akho ngicubungule ngabona ukuthi afitha kuphi inhliziyo yami. Futhi uma engafithi ngizokutshela ukuthi simple as that. Okay. Uzokwazi ukulinda ngisho. Ngizozama ngoba ngicela ungazami ulinde. Okay, ngizolinda ngoba vele ngiyadinga. Ngibonga kakhulu ukuthi ngesikhathi ukuthi ucabange naye uzobe ezihlela ngokwakhe alungisa amaphutha nalapho ona khona because uyimisela ngokusaphenda boyelana nawe so ngiyabonga kakhulu ukuthi unezithuba. Wami. I hope ngiyesiphoxeke njalo. Asazi ngoba nami ngangazi ngesikhathi ngishela ukuthi ngiyophoxeka noma wenzakalayo isiteke. So lapho ke we can't be judged. Ngeke sikwazi bapha judge kulo ndawo. Alinde nje, nami ngalinda. Uzokwazi ukulinda ngisho? Linda ngikubezela.
Kazi ba, mhlawumbe sowina. Kodwa-ke ngiyacela bandla ukuthi ningivumele ngiphinde ngililandelele udaba lenu ngazi ukuthi nagcina nibuyelene noma kwenzekalani. Ngiyacela. Hey, mina nginankinga. Ngiyabonga kakhulu. Mbuke lapha ekhaya. Angazi kodwa mina nginethemba lokuthi labo abantu bobabili bayathandana futhi basazobukelana. Nginethemba elikhulu. Angisho ukuthi kuzokwenzeka but ngiyathemba Nkosi yami. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Part 2 uzoza kungesikhathi esingakanani. Bye. It's the Black Life TV.